Posterizer. Sanibona ku-short series yethu Wayne ekungeyokugcina namhlanje ngesikhathi sigcine uWayne benoDale bebizwe amantombazane besendlini kaJenny belungiselela ukubanika impahla zokushintsha for ukulungiselela iphathi yomdanso. It's from my dad's third wedding. Sergeant Steven noJay amaphoyisa ngesikhathi besendleleni bewubheka uWayne bathola enye information kwiphoyisa lendawo elusheriff. This particular maniac had a Boston accent. Mase sibuyela kubo kaJenny uWayne eyintoni kaDale wathola lithikithi lebhasi ade lithenga uDale waphatheka kabi uWayne ngoba eyitshela ukuthi uDale ucabanga ngombalekela wahamba umbizela eceleni. I just think if you want to stay, you should stay. Kodwa uDale wahamba nabangani bakhe abasha uTrish noJenny sebeya kuleyo phathi yomdanso. uDale wayesenalo ithemba lokuthi uWayne uzoyehlisa umoya abuyezela naye emdansweni. uWayne wayehleli kwesinye isitolo sepizza singaphesheya komgwaqo icabanga. You know, he hates the music in here, the smell of the place. He tells me every week when she's not listening. And I tell him, I'm like, man, I can make your pizza half mushroom, half cheese. But he wants it that way, just so he can pick them up and give them to her. Sacrifice, man. uWayne wasuka lapho wayendlini kaJenny wawugqoka lesuti kade bemnikeza yona washona khona emdansweni wayoba surprise ngokudansa kwakhe. Abafundi ngenkathi sebechazwa indlela adansa ngayo wafika noDale esezomjoyina badansa bonke. Kwanyakaza yonke idance floor sebechazwa ukufika kaWayne. Endleleni eseNorth Carolina amaphoyisa aseBrockton uSergeant Steven noOfficer Jay bakhonjiswa amaphoyisa endawo ivideo footage yasegarage. uSergeant Steven wakhululwa ukuthi kungcono ngoba kusiyena uWayne othela umuntu ngopetrol. uDale benoWayne ngesikhathi beyijabulisa la babedansa khona baphumela ngaphandle beyoshawa umoya ngesikhathi uDale etshela uWayne ukuthi ngeke akwazi ukuphila ngaphandle kwakhe. You know, I don't wanna do it without you. Bathi besondelana sebethi bayaqabulana kwafika umndeni wakubo kaDale abaqhamuka bengalendelekile bamshaya uWayne. Go get those goddamn bolt cutters. We're taking a nose with us. Ubaba kaDale nobhuti bakaDale besaqhubeka nokushaya uWayne kwaphuma inqwaba yabafundi kade bedansa noWayne bezolekelela uWayne. Ngoba bafika labo bafundi abayinqwaba beshaya uCarl noTeddy nobabuwabo uBobby. Lokho kwanikeza uDale ithuba lokwazi ukucheck uWayne wayelimele eshaya umndeni wakaDale. Bobabili bahamba bayogibela isithuthuthi sikaWayne baqhubeka nokubaleka. Akwelinye isayidi uReggie wayeshaya enye indoda eyayikade imdayisela ingwenya ingasafuna ukuyithatha back leyo ndoda leyo ngwenya noReggie efuna back imali yakhe. uReggie wayishaya leyo ndoda wathi wayicwilisa emanzini ethi uyayibulala. uDale ngoba wayehamba noWayne wayeshaya umndeni wakubo kaDale wahamba naye wazomfaka kule ndlu abangani bakhe abasha uTrish benoJenny. You got more gross color skin than regular color skin. But we gotta go to the hospital. Don't go to hospitals. You know, my Uncle Rick didn't go to hospitals either. Got a splinter at work one time. Thought he could put Neosporin on it, go right back to being an asshole. And then he gets an infection. Well, you know what he got for it. Nobaba kaDale uBobby naye wayeselaliswa esibhedlela emva kokushawa abafundi. Kwangena amaphoyisa angakube eBrockton uSergeant Steven noJay. Following up on last night's event when you were savaged by the school children. uSergeant Steven wahamba wayokhuluma nelinye iphoyisa lendawo elikhona la esibhedlela ukuze basebenzisane. Kanti ngasesayidini likaWayne benoDale siyabona ukuthi uWayne wayesesindile esengcono. uDale sawuthatha ezinye izinto esitolo uWayne wasala wabona ezindabeni kuTV ukuthi ubaba kaDale ukhona la esibhedlela sendawo. uWayne watshela uDale, Dad's in the hospital. How do you know? bahamba ngesithuthuthi sebeya khona esibhedlela la khona ubaba kaDale. uWayne esisabe esibhedlela etshela uDale ukuthi abantu bayafa lapha wathi uDale uyazi. People are dying there. Yeah, I know. Ngaphakathi esibhedlela kwelinye isayidi amaphoyisa uSergeant Steven noJay babesakhuluma ngayo uDale noWayne ukuthi bangabona ezindabeni izinto ezenzekayo. One step behind at every turn. Maybe it's time we let him come to us, huh? That's counting on a lot of things. These kids gotta watch the news, and even then, Dale's gotta care about her father enough to stick her neck out for his crazy ass. You said it yourself. Never underestimate how complicated that father-child bond can be, okay? Feel like I could walk up a wall in these bad boys. Yeah, well, physics will prove you wrong. Esibhedlela ngaphandle uWayne wayesele yedwa kade engafuni ukuthi uDale angene yedwa. Kanti uWayne wayesaba isibhedlela ukungena kusona enqena nobaba kaDale. Wagcina engangenanga uWayne wahlala ngaphandle. Yep. 19 of my life's over. All right, P. Esibhedlela uBobby namadodana akhe bavusa ukuhlanya kwabo sebexabana wabaxosha uBobby abafani bakhe. We can't lie. These are official government papers. We could get sequestered. I don't want to get scammed. Fucking idiot! I'll burn down this. Ngaphandle kwesibhedlela uWayne wayesexoxela nomngani wakhe omusha. Jumping on the back of that thing, leaving the bullshit behind.
moving like an outlaw. uDale emva kokubona abafowabo abahlanyayo bephuma ehhoteni likababa wakhe wabona kungcono angabe sayokobheka ubaba wakhe ecasulwa indlela abayiphethe ngayo wabuyela ngaphandle kuWayne neplani yokuthi umngane kaWayne maye naye ID uDale ufuna ukuyothenga upoison awuzowufakela ubaba wakhe kwi-drink. Can you buy his booze? Yeah, I got a fake ID. Says I'm a foot taller and 40 pounds fatter. Can we just hurry the up, please? lo wathi eseyihlanganisile leyo drink yakhe nopoison uDale watshela uWayne ukuthi abangene ngaphakathi esibhedlela kanti uWayne yasaba ukungena esibhedlela wachazela uDale ukuthi why esaba esibhedlela uWayne. I don't like hospitals because of my dad. Because they told me he was going to die in hospital, and he only got sick in the hospital. And they told me he was never going to get better there, and nothing ever worked when they tried to make him better. So it just makes me remember all this. I just don't like him. But I went for him, now I'm going to go for you. Can I come in or whatever? Don't expect a goddamn medal. uWayne ngokungafuni ukuthi uDale ayenze yedwa lento bagcina bengenile bobabili sebeya ngasehhoteni likaBobby babona kume amaphoyisa akhona la eNorth Carolina ehlangene nawangakubo eBrockton bahamba bayocasha ngezidumbu emoshwali yakhona la esibhedlela. There's the son of a bitch right fucking there. No fucking doubt. uDale noWayne babelele ngaphansi kwelinye itray letafula lalingaphansi kwaleli laleli sidumbu ngesikhathi bona becashile beqhutshwa ngalelo tafula owayekade eqhuba lelo tafula ababecashe ngaphansi kwalo walishiya ngasepassage wakwazi ukuphuma lapho uDale sewungene ehhoteni likababa wakhe kanti uBobby uzothi ephapama ekulaleni athi uzokubona indodakazi yakhe ihamba noWayne bese roomini lakhe. You motherfucker. What are you doing in my goddamn room? Bye, Daddy. Teddy, come! uBobby noDale baphuma begijima lapho ngesikhathi sebebaleka epassage bahlangana nephoyisa uAgent Steven wabavimba. Whoa, Wayne. uWayne eqeda ukuyisa iphoyisa abaphuma babaleka lapha esibhedlela emva kokushiya phansi isithuthuthi sabo esibhedlela ngesikhathi bebaleka bagcina bethola ulift kwenye imoto abayikhokhela eyahamba yaze ubabeka lapha eFlorida babeya khona befike bema kwelinye igaraji ngenkathi sebelambile befuna into abangayidla bathola ukuthi kukhona nekhofi elincane litholakala mahhala. How far is this? Pretty fat. khona lapho kwangena uReggie lo ofaka amagolide kade elwa nendoda yengwenye badelela esitolo sasegaraji behambisana namagenge akhe. Hey, give me them grape swishy boys. uDale noWayne bakhishwa yileso sicefe soReggie namagenge akhe baphumela ngaphandle. uWayne wathi uphuza likhofi lamahhala walizwa libaba walithumisela phezu kwemoto kaReggie. wathi mayibuka le moto uWayne wabona ukuthi ilesi sithombeni nenobaba wakhe ubaba wakhe esaphila wayekhala ngokuthi wayibekela uWayne yathathwa uma kaWayne wabaleka naye. Better clean that shit off my car. uWayne wayesula imoto njengoba kusho uReggie abuya amagenge kaReggie bangena kuleyo moto badriver bahamba. uWayne watshela uDale ukuthi imoto kababa wakhe le. My dad's car. Are you f***ing kidding me? uWayne noDale balandela ama-directions ayekade ebhalwe ubaba kaWayne esaphila baze bafika kulowo muzi abaya kuwona kodwa bethuswa ukuthi bafika kubo kaReggie. uReggie etshela abangani bakhe ukuthi usebuyile umfana wekhofi. Oh shit, it's Coffee Boy. Yo, what you doing our beers, homie? uReggie wayecasulwe isenzo sikaWayne sokubulala utshwala babo wathumela uKhamomela enye indoda ende wathi ayishaye uWayne. uKhamomela washaya uWayne ngesibhakela wamlahla phansi bejabula abangani baReggie kodwa uWayne wavuka khona lapho washaya uKhamomela ngekani labhiya eligcwele. Who the f you think you is? uMaureen waphuma endlini ezumsindo kanti uyena makaWayne ayizekuyena ophinde abe ustepmother kaReggie. You look just like your father. uMaureen wayesajabulela ukubona indodana yakhe uWayne wabangenisa endlini benoDale ukuthi bazodla bahlangana bonke nefamily. Everybody sitting together like family supper. kwathi later esehleli yedwa uWayne wafika uDale wazomjoyina wahlala eduze kwakhe. uReggie wafika watshela uDale ukuthi uzothatha uWayne omshayisa indawo echoma ngemoto yakhe ethi isipho sakhe sebirthday. It's my birthday present. I'm taking your boyfriend. uDale wayesele noma wayebhoreka lamajokes kamakaWayne kodwa wamlekelela ngezitshe ekhishini. I didn't see a single Patrick Swayze. uReggie wahamba noWayne ngesikhathi esezomkhombisa imoto yakhe esaqhubeka nokumchomela. She's a beauty. You like cars? Certain ones. Know anything about them? uWayne wayesacasule ukuchonyelwa ngemoto yakhe wavela wabashiya kanjalo wabuyela kuDale ekhishini. wafika lapha efrijini wabuka izithombe zomndeni ethi ufuna ukubona esakhe. Look how cute you were. Still is. uDale wayeseyimisele ngokunakekela uWayne akafunanga ukusala uDale mangabe zuma kaWayne uMaureen efuna ukuthatha uWayne bahambe baye ezitolo. You know what? Your father sees somebody in this shirt, he'd beat his ass. Might be my own ass. Yeah, you would. uMaureen wanikeza uDale ifoni ethi ecela abashuthe benendodana yakhe for ukucelebrate usuku olubaluleke kanje. phezu kwalokho kucasuka kwakhe uDale wayethatha ifoni wabashutha kodwa abatshela ukuthi ngeke asabashuthe sesibili. Oh, my finger's in the photo. I'm not taking another.
uDale ngendlela ecasuke ngayo wahamba wantshontsha into yokugcoba azikahle ukuthi uzodetectwa ama-security cameras esitolo. All right. Well, you're in Florida. I gotta get you shorts, right? Come on. Wendell never wears shorts. Okay. Excuse me, miss. I need to check the young lady's bag. Why you break my heart like this, huh? Oh, God. Kids do such dumb shit. I mean, I know I did when I was her age. 15, right? Who isn't totally screwed up, you know? They got all these hormones that are they're just running wild, right? Do you think you could have a heart and just maybe look the other way? And I promise I'm gonna set it down when I get home. Next time, we will press charges. Oh, you're a saint. I could kiss you. Kwathi later uWayne ngesikhathi ethu ukhuluma noDale about le product akade intshontshe esitolo. Wacasa ukuthi ethethi uWayne ukuthi yena ushiye owakhe umndeni for ukuzala ukuzobukana noWayne esephenduka umfana kaMa. Why'd you start a fight instead of stealing the goddamn car? Yeah, like the family that I left to come on this stupid trip? For you? Baxabana uWayne wazwagibela embhedeni ethi uzama ukwehlisa umoya. Nokwathi emva kwesikhashana uWayne esethi uzama ukuyoxoxa kahle noDale wamfuna endlini akangamthola. Ngakwelinye iside uDale wayehamba endaweni yakhona la eFlorida angayazi. Naye futhi wayengazazi nokuthi uyapi. Nokwathi emva kwesikhathi uDale wahamba waya kwenye indawo eneswimming pool yomphakathi. Kodwa kangenanga emanzini wafika wama wabuka amanzi ngesikhathi esacabanga uma wakhe. Wafika isecurity lambona emile lapha eduze kwamanzi limbuza ukuthi ufuna ukuyibulala yini. You gonna kill yourself? No. You gonna steal some shit? Isecurity lanikeza uDale enye indawo ecashile ukwazi ukuthi alale. Ngakhona la swimming pool lathi ngoba sekuhlwile kodwa avuke ekseni ahambe. Ngakusasa uWayne wajoyina uReggie for breakfast esaphathwe kabi ukunyamalala kaDale. Lactose intolerant. So what hurt you, tell me? uReggie ngokubona ngena ustepmother wakhe uMaureen waphuma wahamba uReggie for ukubanika isikhathi benoWayne. Your daddy can be some kind of hellion. You don't gotta treat someone like shit and make him feel bad. Like Calvin, he can be like, you know, he could be like whatever, but he lets me be who I want to be. Do what I want, just so long as my ass don't get too big. Keep in your room or something. Maybe you sleep better. Endleleni uPrincipal Tom behambisana noOrlando umngani kaWayne. Nabo kwasekusele kancane bafika eFlorida ngesikhathi uPrincipal Tom etshela uOrlando ukuthi wayemazi uma kaWayne kudala sahlala eBrookton. You know, I knew Wayne's mom back in the day. She kept her name when she married Wayne's dad. What was it? Baphazanyiswa yinja eyayihlele emgwaqweni wathi uzama ukuyivika uPrincipal Tom yaphaphalaza imoto yaphuma emgwaqweni. uPrincipal Tom waphuma emotweni angabuza nokuthi ayalimala ngani uOrlando waphuma eseyofuna lenja. Kodwa wayiqalaza uPrincipal Tom lenja kangayithola. Mase sibuyele eFlorida uClay ubaba kaReggie wacasulwa ukufica uWayne kwi-TV room yakhe. Anyone ask you to do that? No. But she asked you to. uClay waphuma ecasukile sewuthethisa uMaureen ngokuthi ufica uWayne kwi-TV room yakhe. Bring him into the fucking house, move him into my fucking TV room. uDale wavuka lapho kwi-public swimming pool wahamba wayohlala kulezi zihlalo zakhona. Wabuka oma beyingane bebhukudisa izingane zabo ku-swimming pool kanti kuzofika isecurity lathi belimvumelile uDale ukuthi alale ngoba besekuhlwile so akahambe manje. It's time for you to go. Kodwa uDale kunokuthi ahambe wavela wongena khona ku-swimming pool egqokile njalo nokwaphoqa isecurity nalo ukuthi limlandele liyongena khona emanzini nalo ligqoke kanjalo nama-radio off. uMaureen wahamba waya kuleyo TV room kaClay ngesikhathi efica uWayne wathi uthi uyaphuma uWayne wathi uMaureen angaphumi. Oh, no. It's okay. You've done enough. Yeah, I gotta find my ribbons. Kodwa uWayne waxabana noma wakhe esikhathi emthethisela ukuthi wantshontsha imoto kababa wakhe. Waze wacasa kuWayne wahliphiza yonke impahla eyayisendlini. You're all the same. I got nothing to say to this. uWayne waphahlaza nezithombe zomndeni okwakuhlotshiswe ngazo wagaxa ubhakha wakhe wahamba kanti uzobona le moto ipakwe ngaphambi komuzi. Wathola ukuthi inanoKia kanti uzothi uyayidumisa wahlasela uReggie nobaba wakhe. uPrincipal Tom wagcina eyitholile leyo nje. Wangasenandaba nanemoto yakhe elimele abagcine beyishiye kanjalo wayesejabulela ukuba nenja. Okwakujabulisa uPrincipal Tom ukukhumbula nesibongo sikaMaureen uma kaWayne ayekade sesikhohliwe. Lokho kwenza uOrlando wasiguglisha. Bagcina beyitholile i-address kaMaureen. uDale wayesefuna ukuphindela kubo ngesikhathi efika la ekushaya khona amatikiti amabhasi wayengenayo imali eyayifuneka ku$25. $25? For what? Departure change fee. uDale wacela izimali zomnikelo for ukuthola leyo mali yebhasi kanti khona lapho uzoqhamuka uPrincipal Tom noOrlando. You're my fucking principal. Yes, I am. uReggie benobaba wakhe base belungiselela ukutorturisha uWayne bezomshisa ngama-cutting torch. uClay ecasulwe ukumfica ku-TV room yakhe kanti uReggie wayecasulwe ukuthi ucishe wamtshontshela imoto. With my fucking TV room! Trying to jack my
Baphazanyiswa ukuzwa kuduma imoto ima ngaphandle wathi uyaphuma uClay ukuyobheka wafica amaphoyisa amabili aseBrockton. 3 counts of aggravated assault. Several counts of public urination, one at a yogurt shop. uReggie washaya u-Officer J waquleka baphoqa nokufale lelinye iphoyisa uSergeant Stephen ngaphakathi. uPrincipal Tom beno-Orlando basebethengele uDale owayeselambile ukudla. Befuna ukukhuluma naye ngoWayne kodwa engasafuni uDale esefuna ukuya ekhaya. I'm not talking about that. I want to go home. Well, it's a free country, but I gotta save my boy. And what? Bring him back to Brockton? There's nothing there for him. Well, yes, there is. I mean, sure, he got kicked out of school and his house burned down and his dad is dead. Burned up in the house that he burnt down. But he's got us. Yes, he does. He wants to be with his mom. Look, Wayne's in danger. Pops is all hopped up on vengeance and crazy. Ubaba kaReggie nephoyisa uSergeant Stephen bavumelana ngokuthi ukuze baphume kufanele babhekane ngokushana ngequpha mayiwina uSergeant Stephen bazohamba. You know, in the summer of '93, I taught English overseas in Thailand. uDale wayesekhathele ukulokhu etshela uPrincipal Tom no-Orlando ukuthi akasafuni ukukhuluma lutho yena okuzomhlanganisa noWayne. I wasn't thinking about him. Shut up. Sound like you are. Why'd you come all the way to this shithole? Didn't think Wayne had any friends. Wavele wabaduba wathatha isikhwama sakhe wahamba nabo baphuma bamlandela. Ubaba kaReggie uClay nephoyisa uSergeant Stephen zayisaqhubeka nokuhlephulana ngequpha nokwagcina kuwine lona iphoyisa uSergeant Stephen. Iphoyisa latshela uWayne ukuthi ngoba selamnika ithuba lesibili ngeke lisakwazi ukumnika ithuba lesithathu lambopha. I gave you a second chance. You won't get a third. You're under arrest. uWayne wayesaboshiwe lapho kuleyo police station yaseFlorida. Kwafika iphoyisa uSergeant Stephen ngesikhathi lizomtshela ukuthi bazomthatha uWayne bambuyisele eBrockton mayiphethe kahle. Florida police have agreed to transport you back to Brockton if you'll cooperate. uDale wathatha uPrincipal Tom no-Orlando wabahambisa kumaka Wayne uMaureen. uDale ethi kuMaureen beze ngale ndodana yakho wayilaxasa. Hey, you know the son you abandoned? You fucking remember him? uDale wayesecasukile wasuka lapho wabashiya kanjalo. uPrincipal Tom wathuswa ukubona inja yakhe ayitholile isiphefumulela phezulu. uPrincipal Tom wethuswa nawukuzwa ngoMaureen ukuthi ayikho ivet noma udokotela weyilwane oseduze la. wagcina seyiphethe ngezandla uPrincipal Tom inje sephethwe kabi ukuthi iyagula. ngokuhamba kwesikhathi nangosizo lwefoni uOrlando wadiscover ukuthi le nja ayiguli kodwa ilungiselela ukuba nabadlwane noma ukuzala ngoba yenza kanje. uPrincipal Tom wacela uMaureen ukuthi amlethele izinto ezinjengamathawula noma izindwangu wabuya nakho uMaureen. uReggie wabuyela kule ndawo yale ndoda yayikade imdayisela ingwenya. uReggie wakhiyela leyo ndoda ekhejini wadedela zonke izilwane zasendle ezayifuywe yileyo ndoda. lokho kwadala ichaos yonke indawo ngesikhathi uReggie esayipanishela ukuthi yayikade inqaba ukuthatha back ingwenya yayikade emdayiseleyo. Maybe next time you'll rethink your return policy. amaphoyisa aseFlorida athola lo mbiko wokweqa kwezilwane zasendle aphume esegijima eyolekelela. uReggie wangena khona lapha epolice station efica uWayne owayeboshiwe sesele yedwa. uReggie etshela uWayne ukuthi ngiyazi ukuthi ngeke uyeke ukulandelana nemoto yami. Now I know you ain't gonna stop coming from my car. uReggie washaya uWayne owayeboshwe ngozankosi. uWayne waphuthuma wakwazi ukuyikhulula lapha ayeboshwe khona. yaqala lapha impi beshayana uReggie benoWayne. bashayana isikhathi eside kanti uReggie uzokwazi ukuwisa ikhabethe aluwisele phezu kaWayne lamcindezela ingalo. uReggie wakwazi nokuthola isibhamu esikhulu samaphoyisa. wadecide ukuthi avele adubule uWayne ambulalele eduze. khona lapho kwaqhamuka uDale wa-attack uReggie. Away from my boyfriend! wathi uDale esazama ukuphakamisa ikhabethe elalicindezela uWayne kanti emva kwakhe uzovuka uReggie aphinde agxavune uDale. uWayne ebona lokho wazama ngawo wonke amandla akhe ukuphuma kuleli khabethe. wakwazi uWayne ukuyolekelela uDale washaya uReggie ngesibhakela wamkhumula amazinyo egolide. I'm fine. uWayne watshela uDale ukuthi athatha ukhiye bemoto ephaketheni likaReggie wamlekelela ukuthi bahambe bayongena emotweni. wathi mayithi uDale uzomusa esibhedlela wanqaba uWayne wathi bazombopha. We're gonna go to the hospital. I ain't going to the hospital. They'll arrest me. uPrincipal Tom wayesekhohlwe indaba yokufuna noWayne. wagcina sejabulela ukuthi nje sigcine ithole abadlwane. noma kaWayne unajabula waze waqabula uPrincipal Tom. Hey, It's okay. My bad. Shouldn't have had all them Percocets. uDale wayesephethwe kabi ubona uboyfriend yakhe uWayne ngathi useyafa. wayeseyidrava uDale sigijima imoto ezama ukusindisa uWayne. Don't you say it back either, because if you say it back, then I think you're saying it because I said it. esagijima kanjalo uDale ezama ukusindisa iboyfriend yakhe. bashayiswa enye imoto eyiveni yaqhamuka eceleni kanti imoto kababa kaDale eyishayelwa obhuti bakaDale abangamawele abaphuma lapho bathatha udadewabo wayequlekile bawumfaka emotweni kababa wabo. bamshiya kanjalo uWayne wayelimele kakhulu elele phansi. obhuti bakaDale ngesikhathi beyofaka uDale emotweni kwafika ubaba kaDale uBobby ebuza kuWayne wayediza ukuthi ubecabanga ukuthi wenzani. Guess you thought you could count me out, Handsome.
Ubaba kaDale nobhuti bakaDale bathatha uDale bahamba naye bamshiya kanjalo uWayne wayelele emgwaqweni kwaze kwahlo. uWayne wabona inecklace kaDale eqashiwe ngesikhathi kwenzeka ingozi, wahamba ngesisu wayithatha waquleka. Emva kwesikhathi kwafika ama-paramedics amthatha walaliswa esibhedlela, nokwathi emva kwey'nsuku uWayne warecover waba right. uWayne esibhedlela wayekade elindwe amaphoyisa ngoba wathi discharge waboshwa. Esejele wayesmayile ecabanga uDale. Bese kuyokugcina-ke leyo short series yethu guys, sibonge asimile soqhubeka nenye entsha. Wena subscriber. Siyabonga ngokubukela iSterizer TV. Ukhumbule ukusubscribe nokucindezela ulike kanye nebheli ye-notification ukuze ungaphuthelwa elandelayo kukuzayo la kuSterizer TV. Sterizer TV.